أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام. Ngicela u-Allah umdali wethu sonke abusise ukufunda kwezwi lakhe bese eyangivikela kusathane ongathandwa noqalekisiweyo egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela Allahu Akbar, inna dina, ngempela inkolo, inda Allah, ku Allah, phambi kuka Allah, al-Islam. I-Islam inkolo yokuzithoba, inkolo yokuzinikela ngokuphelele, inkolo yokuzehlisa. Allahu Akbar. Nayo-ke inkolo phambi kamdali wakho, wena oyimuslim nawe ongasiyi muslim. Ngaleli zwi leli ngiyalibeka, angihlonizi, ngilibeka bume, ngilibeka ngqo. Manazaretha, niyangisaba, ningamagwala, ningamavaka ngenkolo yenu, niyazenyeza ngenkolo yenu. MaKristu, niyangisaba, ningamagwala, ningamavaka, niyazenyeza ngenkolo yenu, anizethembi. MaRoma, niyangesaba, ningamavaka, ningamagwala, niyazenyeza ngenkolo yenu. MaWatchtower, niyangesaba, ningamagwala, ningamavaka, niyazenyeza ngenkolo yenu. Zinyanga, zangoma, mathwasa, bathwali nina enithwele, ningamagwala, ningamavaka, niyazenyeza ngey'nkolelo zenu zobusathane zobumnyama lezi enihambayo. Yingako ningeke ningi-challenge. Nani nina enikhonza amadlozi nonke, ningamavaka, ningamagwala, niyazenyeza ngey'nkolelo zenu. Yingako ningeke ningi-challenge, ngoba nazi kahle ukuthi lento enginitshela zona zingamaqiniso. Yingako ningibalekela. Ngiyanitshela-ke bume namhlanje, ngithi nonke ningamagwala, ningamavaka, niyangesaba. Anesabi mina futhi nesaba umdali, nesaba iqiniso lelo umdali asebenzisa mina ukuthi nginilethele lona. Ngiyanitshela-ke namhlanje nihlale nikwazi lokho. Uma ngabe nizazi vele ukuthi nihamba ebumnyameni, ngoba vele niyazi ukuthi nihamba ebumnyameni, kungani ningatsheli abantu amaqiniso? Laba enibahola ngamanga, labantu laba enibadukisa ngamanga, labantu laba enibadonsela esithandweni somlilo, egeheni lomlilo, emlilweni ongenamkhawulo, kungani ningabatsheli iqiniso? Umuntu azikhethele yena ukuthi ngiyamlandela eloke engitshelile ukuthi lento indlela angisa kuyo indlela yobumnyama. Nina maNazaretha, nidukile nonke kanye nabaholi benu kanye nabaphathi benu. Nina maKristu, nidukile nonke kanye nabaholi benu kanye nabaphathi benu. Nihambe ebumnyameni futhi nani niyazi. Nina maWatchtower, nidukile nonke kanye nabaholi benu kanye nabaphathi benu. Nina maRoma, nidukile nonke kanye nabaholi benu kanye nabaphathi benu. Nani nina inyanga, futhi inyanga ziphike ukuthi zidukile zisebenza ngomoya obumnyama, ngemimoya ebumnyama. Hayi, inyanga ngiyayisukela. Ayidukanga inyanga, zihambe entweni eziyazi ukuthi zidukile vele. Akudingi nokuthi ngize ngizitshele. Abantu ekumele ngibatshele amathwasa nezangoma, njengoba kuthiwa nje awuzazi ukuthi wenzani, wenza into esangoma, yingako ubizwa ngesangoma, awuzazi ukuthi wenzani. Nalaba abakhonza amadlozi, nidukile, nihamba ebumnyameni, nazi kahle ukuthi nihamba ebumnyameni, ngoba la madlozi lawa eniwakhonzayo kudala nginibuza ukuthi ngitsheleni ukuthi anenzeleni. Ngiyenzile ivideo nganitshela ubumnyama amadlozi anithatha nifake kuwo, iy'nkinga amadlozi anithatha nifake kuzo. Ngiyanitshela-ke namhlanje openly, ngiyazi ukuthi nizoyibona le video le. Ngithi mina nonke